Nina bakamphangela ngalingakaphumi kwaNdunu lithe liphuma nezingazi zamadoda. Ohlelo namhlanje sikwethulela ke umkhosi weLembe. Nakubizwe selivulwe ngokuphelele ke futhi neminye imigomo bekuhloswe ngayo ukunqanda ukusabalala kwegciwane iCovid-19 isixekisiwe eminye yayo. Kodwa ke isilo samabandla umlomo ongathethimanga sabasabela abantu basokulomkhuhlane kwazise ke belingakatholakala ikhambi lawo. Yingakho kunomthebe wesizwe ke bamba umkhosi weLembe ngendlela eyehluke kancane kuneminye iminyaka. Lona ke ngomunye umkhosi kohlanganisa abantu abaningi kakhulu kuleli, kepha ke kulonyaka imbube ke ibambe lo mkhosi obuhanjelwe abantu abakhethekile kuphela. Abantu kade bephuma emkhakheni ehlukahlukene kuba isiphithiphithi, amabutho kanye namajeji. Ngokwenjwayelo kolomkhosi ubanjelwa kwaDukuza. Kepha ke kulonyaka ububanjelwe esigodlweni eNyokeni kwaNongoma enyakatho nelendlovukazi uMthaniya. Lolu gubhethe olubizwa ngeCovid-19 lwenze ukuba sibuke nezimo ukuthi singayiguqula kanjani izimo omqondo zabantu ngoba siqhamuke nezinto eziningi ekade zinganakekile ngendlela ezenzeka ngayo. Kodwa kubalekile ukuba sibheke ukuthi okuzayo nokumele sime ngomumo kukhona zingcindezi zalesi sifo esiqhamuke salimaza okuningi emphakathini yethu. Yingakho ngikhuluma ngesimo sesimomqondo kubantu bakithi. Kodwa ngiyacabanga nduna ukuthi kumele ukuba lesi simo salengcindezi esidalwe lesi sifo singahlali nje sithule, sidinga ukuba seluswe. Ngoba abantu uma bengaselusekile lokho kusuke kukhomba inhlekelele esizweni. Kungenzeka ukuthi izifo ezifana nokukhwantalala, uhlangothi nesenhliziyo zihambisana nabantu abaphethwe izifo zikashukela, zibe nomnyonyoba. Uma izimo ezweni zinjengoba zisizwa, sonke siphansi kwengcindezi. Kulelo kubambisana makunento njengale kudingeka sifunde ukuhlala phansi sibuke ukuthi sizophuma kanjani kule ngcindezi esibhekene nayo. Ngoba okunye okuphakamayo ngesikhathi esinjengalezi imikhuba engamachilo efana nokuhlunyezwa kwabesifazane ney'ngane. Lesi sifo asiqhamuki nje, siphakathi kwabantu emiphakathini abaphila kuyo. Kwakuhle ey'khathini ezingaphambili ngoba kukhona ama-reservists ayekwazi ukubuka izimo emiphakathini nabantu abagangayo sheshe kuripothwe bangakuthi kutholakala ukuthi abantu abakwazi ukukontrola isimo bese kufunwa abantu abatrayiniwe to control that situation. Ngakho-ke uma sesizwa ngey'gameko ezifana nalezi engizishoyo, kubalulekile ukuthi singasibuki isimo ngesifo, sibuke ukuthi isifo sifike vele kukhona okuthize okuncane okwenzekayo emphakathini, kodwa ngenxa yokuvaleleka njengoba kwaba ne-lockdown nje, lapho inkinga ifike yaphuma khona yabheka phela kwezwakala abaningi besifazane bekhaya, bezwakala ney'ngane ekhaya. Umuntu wesifazane uyena oyindoda kunoma yiliphi ikhaya, ngoba thina madoda sine-pride ukuzazisa. Awufuni ukuyokwethekela uma kunenkinga, xolela ukufela endlini. Kodwa umfazi uyaphuma kwabafana bakhe athi angikwazi ukufelwa zingane nje,
Asikahle ukuthi nendoda yakhe ingxenye izingane zakhe. Mayindoda umfazi sephuma ehamba efuna ukudla, iyasala indoda idla ingane. Ukho konke lokho kumqoka. Ngizoshaya ikhwela lokubambisana njengesizwe. Kuze sonke siphume kulolulaka esibhekene nalo. Akekho futhi omunye osikhipha kulolulaka ngaphandle kwethu. Kunoba isiphi isizwe siyafika isikhathi lapho abaholi kanye nomphakathi kumele bathathe khona isinqumo sokuba izakhamuzi kunokuba ngamalungu enhlangano noma amahlelo athize. Lesi kwayisikhathi lapho okumqoka ukho kwenzeka kuyisizwe. Mbukeli, ake siphinde futhi sibonane ngaleke ikhefu. Nina bakaHlavana Bhulumlile Ndulinde bubaso Mantshonga benoqelemane ohlelweni namhlanje sikwethulela obekwenzeka emkhosini weLembe obubanjweleke esigodlweni eNyokeni ngolesino lwedlule. Ake ngihlanganise lesi simo noma abantu singenabo kakhulu ngoba kuningi engingakakhulu la ngokomlando wethu. Ngoba uma singayazi imvelaphi yethu nokuthi thina njengesizwe samaZulu sinezinto engeke ifane nezezinye izizwe njengoba nazo ngeke zizifanise nathi. Ziyofisa ukuba zikwenze okunjengokwethu ngoba intenhle iyabonelwa usiyononga eyakho. Ngitheke namhlanje napheko kwencindezi yokuthi lo mcimbi wenzeka kuyinguyazana ngoba ngabe sikwadukuza namhlanje. Kodwa ngicela ukuthi isizwe sonke siqonde kahle ukuthi sikwadukuza namhlanje. Angikhulumi nabantu abalapha kule pavilion nakuleli bala. Kepha ngikhuluma nesizwe sonke. Ngoba lokho engikushoyo kuzifundiso njengomuntu uNkulunkulu asembekile njengenkosi kulesizwe samaZulu insukwana nginani. Ungayiphutha ukuba ngingazisho izinto noma ngingazenzi izinto ezizobonakala ukuthi sisuka kuphi. Lawa placards lapha phambi kwethu ayisholo wona incazelo ukuthi kuphi lapho sisuka khona nokuthi akekho ngazange ayibambe ingxenye yokwakhiwa kwalesi sizwe. Namuhla ke sibhekana lesi simo lapho kumele siphakame khona njengesizwe. Yodwa into esatshwa isitha noma isiphi. Isitha siyabe sabunye kuze. You can have differences, but there is time where unity works better than wrongs. Ngicabanga ukuthi namhlanje ke emilayezweni ezophuma namhlanje uZulu akayithathe ngokuthi usenkundleni lapho ezobe sikuwa khona kwadukuza lapho suke sihlangene khona. Nani lapho enkhona amaZulu lukubheni lolusuku ilaleleni lemlayeze ephuma la ngoba ephuma esigodlweni senu. Ngoba isigodlo enginaso nezigodlo engihlala kuzo zizalwa zigodlo zamakhosi akha lesi sizwe. Afika kuqhubeka kwenye nenye yaqhubeka kwenye nenye iyaqhubeka kwenye bazofika esigabeni sakhe. Lokho ngisho ngoba ngazi futhi ngikwenze okunye ngoba ngikwazi ukuthi umlando kaZulu yiwo othi njalo lapho simunye siyanqoba. Kepha ukuthi lapho sehlukene phakathi isitha sibe namandla. Asinganiki isitha sokuvethelisi amandla. Kanti sakwazi ukunqoba ikhwakhe zaseyinqobe wonke umhlaba. Laselanda zonke izigebengu emhlabeni bazi zizobhekana nathi mhla zizine kuJuly 1879. Kepha ke namuhla ngoba sikhuluma ngeLembe sikhuluma ngalento ebizwa kuthiwa Heritage Day in the whole country. Ngicabanga ukuthi lapho khona amaZulu
alalele ukuthi uthini ubaba yena uhulumeni wakhe lapha ya uthini kwi-province. Phakathi kwezinto-ke iLembe lasifundisa zona koba umqoka okuba munye phambi kwesitha. Kanjalo nempi yasesandlwane yasifundisa okufanayo. Singalibali futhi ukuthi impi yasesandlwane yaliwa ngamadoda 50 years after isilo sakwaDukuza sahambe emhlabeni. Bayibamba ngoba babehlelo kunye. Ilento ke efuna uNkulunkulu esizweni nesizwe. Nathi mase sithatha isiqalekiso sokwehlukana. Sokwehlukana kwasimelo sathana. Kufanele usathane semvumele ukuba sehlukane ngenqondo. Singehlukana ngokwamaqembu kodwa when it comes to the nation wise, let's unite and face the enemy. Ngoba lesi sifo salugubhethe asidli kuphela lapho wena ungasibheke khona, sidla lapho ubunganake khona. Yiba silapha nje sonke simanqebane. Kodwa sifunele ukuthi sehlele ukuthi. Nathi ke Khuzeni noZuluwonke ngonyaka ka2020 singangena emlandweni njengesizukulwane esenza ubunye ihawu lokuvika lapho isitha esilokhobe sisidwengu yaphakathi. Enye into iLembe lasifundisa yona ubumqoka bokuba ingxenye yenkonzo yesizwe. Uma isitha sibona ukuthi lapha yakuhlangene siyabaleka. Umlando wesikhathi zeLembe uveza ukuthi ngesikhathi seminyaka eli12 nje lakwazi ukuguqula nokuhleleka kumbutho wokuvikela kwasuka ekubeni ngabathile kuphela nje kepha kwaba yinto yawo wonke umuntu. Okhona la okhokho bakhe noma ngehluka yena athatha ingqondo kaSathane. Ingilozi zikayise zomkhulu bakhe ziyomlahla. Ngoba namhlanje sibhekene nengqinamba eziningi. Lokhu-ke kumbutho kuhambisana nesimo sokuthi kube sengathi amabutho abesilisa kuphela. Akuyikhona lokho. Njengoba ngishilo ukuthi ngenxa ungabikho kwabantu abaningi ngabe kuningi sikukhombisa la. Nangamabutho eyintombi amagama awo kusuka enkosini yakwaNobamba usenza ngakhona. Basuke sicaphune khona kahle zonke izinto zethu. Njengoba sazi ukuthi namuhla uma sikhuluma ngomkhumbi wempi kaZulu asikhulumi ngebutho elithile kepha sikhuluma ngesizwe sonke sasisephini. Ngoba amabutho kwakukhona abawaphathela ukudla ugume ukuze ukuthi mangabe ena isibambele impi noma sayiwa khona kodwa ibidla impi. Ngakho-ke nathi kubalulekile ukuthi kule minyaka eyasetshenzwa uNkulunkulu ngesilo sakwaDukuza nathi ngoba kunezinto eziningi ezisihlaselayo asilwe nathi ngandlela thize. Silwe nezifo, silwe nendlala. Mbukeli, ake siphinde futhi sibonane ngemuva kwekhefu. Nina bakaMsimude ovele ngesiluba phakathi kwamaNgisi namaqadasi ohlelo lanamhlanje sikwethulela obekwenzeka emkosini weLembe obubanjelwe ke esigodlweni eNyokeni kwaNongoma ngoLwesine ke olwedlule. Ngifuna ningizwe kahle ukuthi lapha nikhona emakhaya ngikhona nami ngoba ngikhuluma nani. Khumbulani ukuthi ubudoda lobu akubona kuba netshebe kepha izenzo zomuntu. Ungazalwa ubulili bowesilisa kepha uze ukhule ugcine ufe ungabanga indoda.
sengibabonile odadewenu beba ngamadoda ngezenzo kunani. Ngilinde ukubona nina ukuthi nizoba yini. Qala lapha emindenini yenu naseyindaweni eniphila nazo emphakathini yenu. Lapho nina niyingxenye yesizwe. Ilebeleli lazalwa lingowesilisa kepha ngezenzo laba indoda lahlonishwa ngisho selingasekho phakathi kwabantu balo. Njengoba nathi sizohlonipha lona silikhumbula elasenza lasinikeza igama lobunye njengoZulu. Ngokucabanga kwami akukho nasinye isizwe esibizwa ngamaZulu ngezulu likaNkulunkulu emhlabeni ngaphandle kwalesi sizwe engiyinkosi yaso esakhiwa ilembe lasinikeza igama lesizwe ukuthi linguZulu phakathi emazulwini. Hawu Sathane wafuna uNkulunkulu ozakhela idumbu zakhe ezalwa azengene indlela yakusesumoya ngeke kubalekile ukuthi yahlonishwa yiko namhla silibungaza labeli indoda nje lasingathwa abesifazane uqala isibelethweni sedlovukazi uNandi empilweni yalo kusuka kunina oNandi. Uthando lwalo ngunina siyalwazi, udadewabo uNomcobo siyalwazi, kanye indlovukazi uMthaniya aliyona imfihlo ngoba thina abantu besifazane they have been positioned long ago. Ngakhululwa nje kulokuthiwa because abantu besifazane amalungelo banikwa kudala banikwa amalungelo. Indlovukazi yalapha ekhaya kwaMsweli lapha eNyokeni ezalumangoma yasala ibhekile yenza ukuthi ukuthuda kwakusutha awunazida uzwa ngithengisa ingane yami yenza isikolo sokuthengisa ngayo. Lapho ezinye izinto safabakela ezingumlando wethu ngoba lapho inkosi yakhothamela khona ngakuthi uhulumeni wakwazi ukudala kanyakaze uhulumeni wasempumalanga ngoba isayithi sekhona khona abaye baqhamuke bayinikela bayibiyela le ndawo khona empumalanga ngokuhlonipha uNkosi wakwaZulu ngoba amaZulu agcwele yonke indawo. Ngakho-ke ngithi mina asifane njengelembe, thanda uhlonipha abesifazane kodwa hlonipha ekhaya lalimthetho yabazali. Mawunqanda ungavumi kuba wenziswe izinto zokwenza kuba ube isigqila sazo ezikhiphe kumeni ungabi umuntu opheleleyo. Ngakho-ke ngiyazi abanye benu bakhule ngaphandle komzali wesilisa kodwa akungakwenzi wena ungabi bikho empilweni yakho kanye neyalabo abasondelene nawe. Njengoba ngumfana-ke lapho nje sibuze ukuthi ngabe ukuphi. Yazi ukuthi ikhaya lakho lokuqala lisesibelethweni njengoba sengike ngasho elingunyoko. Owadoda unyoko ngokuzala wena. Ngakho ungawujezisa kanjani ngokumdlwengula umuntu owakwakhela ikhaya lokuqala wakunakekela ungakabi namandla useyihlule? Ungakwenza kanjani lokho bese uthi wena uyindoda? Cha, lapha kithi likhona igama lamenza kanjalo kuthiwa siyiswela bona. Ngithi umfana wami lapho khona ungavumi
kuba kuthiwe uyinswela boya noma uyithi gogo, ngoba uma kunjalo uyobe umi ngasohlangothini lwesitha sethu sonke esinguzulu. Siyophoqeleka ukuba sikukhiphe inyumbazane noma sithi ukuqondisa. Ngeke ngathi uze ngibone into eyiqondisayo abafana lapha kwaZulu. Induku nje iqondisa. No. Manje-ke lezo zimo-ke ngiyazi ukuthi kwabanye ezweni ayigwinyeki kahle. Kodwa isimanga mangabe sebeke bakuthola bese bethi amaphoyisa ahlole umsebenzi wabo siyamsebenza bese umsebenzi bese sekuthiwa uphelele ezandleni. Asikufunike nokho ngoba umthetho phela ukhona. Kuhle kubanjiswana njengoba ngeke ngasho ukuthi amaphoyisa ngamaphoyisa kuzo zonke inhlangothi. Bangithi-ke bangavumi ukubizwa ngalamagama. Ngikusho lokho ngoba siyophoqeleka ukuba sibakhiphe inyumbazane uma sithi noma sithi ukuqondisa thina ngokwethu ngenxa yokungalaleli. Ngiyafisa kuZulu wonke namuhla emhlabeni jikelele ngithi sukumani nithathe indawo yenu ezizweni. Nikhumbule ukuthi nina nizalwa ilembe, akukho okungama phambi kwenu. Ngoba nikwazile uma ngaphambi kokuvethe lolu olukhona. Endaweni zokusebenza nihlangabezana neyinkinga njengoba kade bekukhuzeni sengubeke kaningi nami ukuncoma abezempilo. Nabazali babo lapho besuka khona beya ezibhedlela ezimtholampilo nasemakliniki. Kodwa uNkulunkulu babadedelela abantwana babo bayosebenza impilo yabantu bakithi. Konke lokho imindeni siyayibonga ngalokho ukuthi badedele abantu ababo. Emkhakheni yamaphoyisa nezombutho eNingizimu Afrika noma zibe khona izinto ezithize ezigcekwayo ngenxa yezimo ezifike zingalindelekile nabanye bengakaqondi kahle ukuthi ziyini. Ngicela ukuthi ngithi bazukehlisana umoya nonke lapho nikhona ukuthi ma into izoqhamuka ingalindelekile vele iba yinkinga esizweni. Lento esikhuluma ngayo yonke leyo nto uma kusetshenzwa iyophela. Angabikho umuntu onezandla ezikwazi ukwenza into engase akwazi ukuyithengisa leyo. Ngoba nokudla kudliwayo kwenziwa ngezandla kulezo ndawo lapho kuthengwa khona. Nani nezandla, banenyawo bafana nani, banemkondo bafana nani. Balekile-ke ukuthi abantu baba wabekhuluma balalela abantu. Ngithe uhulumeni yini? Mawuyinina-ke niwuhulumeni yenzani izinto-ke ngendlela yokuba nazi ukuthi nivikela uhulumeni wenu. Ngifisela okuhle kodwa uNkulunkulu anibusise. Ngiyathokoza nakuNabesile. Mbukeli, kungaka ke besiphathele kona ohlelweni lanamhlanje. Ake siphinde futhi sihlangane ngokuzayo.